Pietermaritzburg, capital city, KZN, KwaZulu-Natal. A city of choice, second to none, because siyazi ukuthi in Fanana. Sisemcimbini la simenywe khona amambazo. Umcimbi siwenza namhlanje kuyisiqalo seminye yemicimbi esizoyenza ukuthi sigubhe iminyaka ewu60 mambazo yabakhona. Mambazo ikwazile ukuzophakamisa umgungundlovu yaphakamisa neorganization yethu esisebenzisayo khona lemgungundlovu umgungundlovu Traditional Art Music. Sithe ngoba besesiqale uhlelo lokwenza i-mobile academy la sihambela khona indawo esibatholile siyabalontsha namhlanje siyabaveza emphakathini sizowathula lamaqembu. Yona stage yokuqala esinayo esizoyilontsha nge-Black Mambazo performance esithola nangaphakathi ne-audience into abasisinike yona sesijabule ngale ndlela exakile nje kumnandi nje sithi all kumnandi futhi. Kube umqondo nomcabango omuhle ukuthi lithathe isinqumo sokuthi kube khona elikubekela amaqembu eza ngemuva kwalo ukuze akubone mhlambe okuyibona akuculela futhi aphinde akhule mhlambe amanye egcina sefana nawo leqembu le-Black Mambazo. Bekuliphupho lelikhulu ukuhlanganela neMambazo since sayifoma le group in 1987 so liphupho lethu bekuhlangana neMambazo so ngicabanga ukuthi konke lokho kwendekile uNkulunkulu usikhombile konke lokho asikwenza. Phezu kwaloko futhi kulo mcimbi sithe asugube futhi ngokuthi senze umdlalo kaChothoza lapho insizwa zizoqhudelana khona futhi namaqembu akhona amenyiwe nazo computer amaqembu futhi asezingeni eliphezulu. Ama-group afikile there about 30 akhona azongenela i-competition and i-group ezophumelela izokwazi ukuthi ithole ithuba lokuthi irekhode iproduce ile Smith Black Mambazo. Mfisa sengathi lo mdlalo ungahamba kahle nangonyaka ozaphinde ube khona. Bahloniphane siphinde sibabone beqhudelana futhi ngonyaka ozayo. Ngedlela nginothando ngaka lo mculo ngiyathokoza nami ukuthi ngibone abantu bephumeka ngabe bezobuka umculo kaChothoza mfethu. Umculo lo wesicathameni into esithandayo into esuka emva empandeni bomkhulu bethu nakokhokho bethu kangangoba nathi sisagcile laba abashiye khona. Indlela ekune discipline ngayo uma ubabona they are 11 or 12 which means they have time to rehearse. That is a discipline and as an artist ala South Africa we have to understand local we have to learn about discipline sihloniphe umsebenzi wethu craft yethu sihloniphe and we can take that from Scathameni. Ngifeel ngathi this genre is in safe hands ngingasho ukuthi Scathameni is in safe hands from labantu that are coming up now. And into esengibonile amaqembu nawo aphume ngobuningi bawo ngiyabona ukuthi yonke into bayenjoy la ngaphakathi lonile ziyabuya. Cha abafethu bacothoza kakhulu and yinhle into abayenzayo angathi bangaqhubeka ngezinga abaqhubeka ngalo. Umculo wakithi uliqhawe. Umculo wakithi manihlangene nibambisene nibheke phambili nenzinto ezothandwa abantu ngeke benilahla kuya ngami ngabe makuzokwenzeka into enje bamenywe laba bantu abavama ukuba nama-event abebekhiphele ngaphandle uChothoza babone ukuthi lento kaChothoza ithandwa kangakanani. Kholelwa emculweni wakho kholelwe ekuqambeni kwakho amaculo kanti futhi mawuqamba futhi kuba awuba amaculo phela akhuthazayo nakhulisayo singathina aneziyalo. Engizokwenza ngunobuhle nje indlela esijabulisa ngayo abantu siyagqoka ngendlela esigqoka ngayo le sikuyibonile ukuthi izoba right ukuthi abantu bajabule so nje kuyinto emnandi ifana nesports kuthina ngize lana nomndeni wami sejabulisa
somodela nje njengonobuhle futhi ngiyajabula ukuba lana ngoba sijabulile. Ukuswenka ngakuqala ngo-1979 njengoba selapha nje yimi omdala kunabo bonke oswenka nemithetho yokuswenka yimi engiyaziyo noma ngabe babuzani. Uswenka lona ngawuthola udlala obaba laba engidlala nawo njengamanje. Nami ngabona ukuthi kumdlalo omuhle lona oqoqa umuntu engazeze enza izinto ezimbi emphakathini. Ngizodlisela ngenqephu ngizodlala oswenka emidlalweni omuhle kangaka esiwuphiwe amambaza amnyama. Yabeka phansi yazakhala izinyembezi. Ngiwinileke namhlanje ngibe unobuhle ngiwine ngawo number 1 konobuhle kade be17 kade bekhompyutha. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kakhulu kubaphathi kanye neqembu leLadysmith Black Mambazo. Ngithi abaqhubeke njalo basisupport basibekela ama competition akanje ngoba ayasikhulisa futhi ayasiqoqa nasentweni eningi ezenzeke emgaqweni. Ngithi angithokoze kakhulu ethubeni engilicoshe namhlanjena ukuthi ngiphume unumber 2 insizwa ziwu29 ngakwazi ukumela indawo yakithi Ondi. Uwinile ngathola unumber 1 jabule kakhulu ngalolu suku lanamhlanje indlela yami kusho ukuthi ngihambe kahle ngiyathokoza nje kakhulu yonke into nje eyenzakele namhlanje ingijabulisile. Bafowethu asumeni kunento engiphatha kabi mengithi ngiyabuka abafowethu laba bangangathi laba bama 2000 impela sekunakala kakhulu ngoba bagcile kakhulu edakamizweni kanti umculo uyakwazi ukumqoqa umuntu. Italent esilibonile lisijabulise kakhulu and lokho kusikhombisile ukuthi umculo weStrathamia awukazi ukufa futhi usazokhula ukhule kakhulu kunakuqala. Ngoba sifuna ukuthi kusukela manje kuyaphambili umculo weStrathamia ukhule ukhula impela futhi uye phambili ukuze ufike ezingeni lawo iMambazo. Sindamano bila. Sorry for